Noma ngikhuluma nawe nje kukhona i-overall mhlambe orange sebekusikela usayizi, bathi ngedate ethize kufanele kuyoqala isigwebo. Yikona kuyikuphi okwenzekayo? Wafika kuthina uzwakala ukuthi ugqilazekile nasemoyeni, kodwa mangikhuluma nawe ngiyakuzwa, hayi kuya ngokuya uyakhululeka. Uyabona nje ukube ngithini, ngabe sengifaka umqhele ngithi hayi kusho ukuthi sekuvele kwalunga, sekwehlile lo kade kuhlele emagxalabeni. Ungitshela imfihlo lesiyenzeka. Uyaphila kodwa khehla? Hey, ngiyaphila, ngiyaphila Mbomvu. Ngizocela ukubingelela nje kubona bonke abalalele njengamanje nababukela lo live wakho. Cha, uDlubheke nikhuluma naye lapha eNquthu endaweni yaseQhudeni esigodini sakwaNgqulo. Sengiphinde ngiyabuya ke lamhlanje ngoba ke ngangikade ngishilo ukuthi nje ziningi izinto ezingixakile ngikhandelwa yixhanxa labathile endaweni yakithi ngiyakhele. Kodwa ngomhla ka26 kuye kwaba kube kwi-date yami yokuya ecourt leyo. Ngithe mangifika bekuzoqala ukukhulunywa icala lo ngalihamba kusuka ngoFebruary 2024. Bekuyimali zokuqala ukukhuluma nge-26. Nebala mangifika nje hayi baphenya phenya baphenya phenya ngibuzwa ngalutho. Wathi umlungu hayi ngihambe ngiye ekhaya abukho ubucala nginabo kulento. Ngasuka. Siyabonga mfowethu. Lihoxisiwe icala obubekwe lona noma lisuliwe nje liphelile? Lisuliwe nje, bathe nje ayikho lento ngoba kwabantu ababelivulile ngathi bayiqhelanisa kudala, bathi ngeke bekwazi ukuze ecourt ngoba ngizobabona abantu engibaziyo. Oh, hayi ukuthi basaba ukuthi uzobabona ubenzakalisi, basaba ukuthi uzobabona ubabophe ngoba bangcolisa igama lakho. Siyabonga, siyabonga mfowethu, sikubongele nawe, sithembe ukuthi nalabo abakholwayo bakwethu baningi abaye basenda ama message, abanye bethi vele uyayenza lento, kodwa masibabuza ukuthi uke wambona akekho iyavuma. Kulula ukungcolisa igama lomuntu, ave kubukhuni ukuligeza igama lomuntu bafowethu, ibhlungu leyo nto. Ngiyafisa nani nithathe nibhekise kunina. Kulula ukuthi abantu balingcolise balihudulele phansi igama lakho, kuthiwe wenza ukuthi abantu baze bafake isigxivizo ngaphezulu bathi bayakubona ubulala ubani. Ngoba la kulo clean governance engakahambi umfo kaKhuzwayo othi wambona ebulala umuntu angangena kumina ku DM eceleni noma asho khona la kulo live. Ngiyacabanga mfowethu ukuthi akekho umuntu ongathi impilo yakhe ingaba sengozini ngokumela iqiniso. Ukhona? Niyekeke bakwethu ukungcolisa amagama abantu. Ngiyacela, ayive ibhlungu leyo nto. Maningi amagama abantu engcoliswa, amagama abantu, umuntu lo muntu uphila ngokucula. Kunzima njengamanje. Uthe uneminyaka emingaki baba uphumile emculweni? Hayi no 2 years full impela, ngiyoqala wa 3 years. Izithini inhlelo, uzobuyela masinyane stage, uneshow ozoyenza, uzokwenza njani? Hayi ukubuyela e-studio ngiyabuyela ngoba vele bengivele ngihleli nje nento eyishisa ukuthi ngizima ukuthi ngizofika kanjani lapha e-studio ukuthi ngiyokwazi ukuthi ngenzele abantu into enhle nabangazi ngayo ngoba bekusenzimanyana, kodwa namanje angikaze ukufaka phansi ikhanda, kodwa nje ngizokwazi ukuthi ngikwazi ukuyosebenza abantu beqhubeke noDlubheke bebemazi, hayi noDlubheke lo osakhandwa abantu bakwaNgquba menza wayilento asebemdumise ngayo ebantwini. Siyabonga kakhulu. Konje cisho ngathi konje ubani oyicholele lechalaha wena welikanondindo angithi wena? Yebo. Right, sengibuza nje ingakini seNquthu? SeNquthu. Kunensizwa lapha ya eyayikade izihlabani kumculo kaMaskandi, ibhova likaDikadika, right? One of the greatest Maskandi artist of our time. Hlebela mina, uke waba nako wena ukusebenza naye saphila? Yena umuntu engiqale naye mina ngene e-studio kusebenza naye 2009. It was 3 September. Yena umuntu engisebenze naye nanomuntu owangifundisa nje ukuthi umculo ufuna uthande, ukhuthalele futhi ube nazo into enhlobonhlobo. Unyaka nonyaka kube nezinto oqhamuka nazo abantu abangayijwayele, ungahlali entweni eyi-one. Abantu begcine bazi uma kuzokhipha bani sizolalela into yokuthi. Kodwa nje amaqhinga ngimbodwa umuntu onamaqhinga ngoba funa umculo wakhe besulalela kakhulu. Umuzi unyaka nonyaka ngakhipha umgqumeni kulonyaka phinde khipha umgqumeni nonyaka ozayo, kodwa mawuthi uyahlehla ayifani izitayela. Kodwa manje kodwa igama lisabiza igroup A1. Lawo maqhinga ngawafunda kakhulu kuyena ukuthi ukuya phambili komculo ukushintsha isitayela unyaka nonyaka, ungahlali umile entweni eyi-1 ngoba lento igcina isibabhora abantu basebeyazi nje hayi vele lo uzokuthi lo uzokuthi. So leya nsizwa iyangiqeqesha kakhulu ukuthi ngiyibone umqondo esebenza ngawo ukuthi imuphi wona. Angiqale ngibonge kumkami phambi kokuba ngikubuze lo mbuzo. Nkosikazi wami, ngiyabonga ngama-gift angaka lapha ku Mrs Ngubane. Umbuzo engizokubuza wona olandelayo, wena isiphi isitayela esisha osunaso osuze naso? Sengishintshe kaninganingana zona itayela mina emculweni. Ma ngathiwa ngithatha ama-album kaDlubheke walalela, ayi izinto eziningi ezahlukene. Mina ngeke ngigxile uthothi ingoma zomnsizwa zimi ngendlela leyo ukuthi mangabe nisiviweni kusuke kukhuzwa kanje. Uthothi ngokuzathu uthi ngiveza lento ukuthi masisendlini sisuke simi kanje. Uthothi ngonyaka ozayo ngikunika ukuthi ngiyakwazi ukuxuba ulayini wesicathamiya ngoxube nomaskandi, kodwa kuthule kube into eyodwa ehlangene. Lokho ukuthi ukukhulisa umculo, ukuthi umculo ungahlezi uyinto eyodwa. Nobani ekufunda ukuthi umculo awusiyinhlobo eyodwa, uyizinhlobo eziningi, kodwa ufuna umqondo womuntu azosebenza ukuthi ushintshe unyaka nonyaka abantu abayiqalayo. Uyabona nganje mangishaya le ngoma ethi ingqongqo, leya ngoma ngayenza ngiyisusele entweni esasiyicula esikoleni, kodwa kwakuyisicathamiya. Ngase ngiyifaka mina lento ibeat kaMaskandi, ngase ngiyenza leya ndlela. Bayithanda abantu leyo ngoma kakhulu. Ngabuya ngayithini ingqongqo ethi abafana bami yezwa abafana bami ukuthi ngithini, hayi ushonini phela. Ngithi ingqongqo la nifuna ukwenzana ke ningitshele babhemi. Ngiyamemeza ngisentabeni ngifuna insizwe ezizwayo, hayi labafana abancane. Lapho ngangisuke ngiyimoloza ngomaskandi, kodwa uma uya kuma-backing uyithola ukuthi kuleya nto yesicathamiya. Into engizama ukuyichaza ukuthi umculo ufuna abantu abakhuthele ngomqondo, hayi abazohlala bevilapha nje. Wazi ukuthi yena uma ehit uzohitha ngale ndlela, wazi ukuthi uma ehit uzohitha ngale ndlela. Umculo ufuna umqondo. Enye into uze nanje uyingabazi ukuthi ngoba abantu bazoyithini lento. Ngempela befike bekhethe yona bethi hayi nayo lento esiyifunayo uthini, uyabona. Mfowethu sibusisekile kakhulu kwa Clean Governance. Noma kade ufike ngesimo ekade usabela impilo yakho, siyabonga ukuthi nawe siyathemba futhi ukuthi abantu base South Africa nalaba ababhizi abaphazamisa ithalente ukuthi ke mawenza kahle awuvamisile udedelwe ukuthi ugijime nje wedwa uzoshaya intambo. Kusho ukuthi ingqinamba lezi ezifuna ukuphazamisa. Usimemeze ungasabi, siyisizwe la singakulekelela khona, sikwazi ukuthi ukwazi ukuba ubuyele emsebenzini wondle abantwana, ukwazi futhi nekhono lakho netalent oliphiwe uNkulunkulu nabakini lithuthuke liye phambili. Izandla zethu siyisizwe sizozivula sithi siyokulekelela la udinga ukulekeleleka khona. Kunensizwa engifisayo ukuthi sazi ukuthi singakwazi ukuxhumana nayo le othi yalinyalelwa abantwana. Isizathu saloko siyafisa ukuthi alapheke amanxeba anoma ubani owathinteka. Siyazi ukuthi awuthintani naloko, awuhlangani nako, nawe we victim just like everybody else. Noma abanye singasaxhumananga ukuthi sikhulume kanje, but siyafisa wonke umuntu abhandisheke. Kubhlungu ukuthi umuntu mayisuke enenjwe ngesihlava sokufa angakwazi omunye ukummela nokumkhulumela, usala nakho lokho. Njengoba na ubhekene nenkinga, baningi abanye engibaziyo ababhekana naleyo nkinga, ngoba abantu uma befuna ukungcolisa igama lomuntu kulula ukuthi basho into abangeke babuzwe umuntu, kuvele kuthi uyasatsha uyaqhweba, uyaqhweba. Ukuthi awuqhwebe bani kuphi akekho yakumele. Ncese mfowethu, siyabonga kakhulu siyi Clean Governance. Mhlambe kofanele kuorganizelwe yithina i-comeback show, sithi siyobona ukuthi abantu bayokweseka yini. Siyabonga kakhulu mfoka Khuzwayo, Chwane likaNondindwa, engathi inkosi ingaba nawe uvikeleke. Siyabonga kakhulu. Ya, bengacela nje ukudlula kekho nje kancane embomvu. Engakudlulisa nje amazwi kubantu bakithi lapha endaweni yaseNquthu noma nje ngithi esigodini sathi kaNgqulo. Abantu bakithi mabengayeka nje lento ekuthiwa amanga emhlabeni. Izwe lenkosi liyobusa kahle, alimnandi izwe lenkosi esikuyona kwaSithole, kodwa nje kakhulu libulawa nje amanga. Abekele yandawo esikuyona ngoba ihleli nje bucuphe kanje yana ilimazisa abantu. Lamanga kule ndawo mabi kakhulu kangangokube agcine edlule nemphefumulo yabantu. Abantu namhlanje bazi umuntu uthi ukhanda into engekho kodwa uyikhandela ukuthi akuhlaseleke bani nobani ngenhloso kulawo bantu badinga bephathe. Uma ngenza nje umzekelo nje baba uMbomvu, mina ngiyahlala eThekwini kakhulu, sekuyiyona ndawo engihlala kuyona ngoba ngayeka igula. Abekho labantu bangakithi khona eThekwini ngobuningi. Ngeke kuze kuthiwa mina kunomuntu engimbulele la eThekwini. Makube ngiyinkabi enjani ngoba phela nakhona la eThekwini akhona ama-owner, bakhona bonke abantu abasihlala benza lezi zinto ezikungcola, abahlala sizwa bephuma endabeni bedutshula ukusa nokusa. Mina umkabi shuthi baba ngisebenzela uma ngingasekhaya noma ngisegula kuhlala khona abantu bakithi khona, ngoba la kuseduze khona abantu bakithi yibo abahogela abantu abafayo mase begijima beyofaka igama lami. Kodwa la eThekwini ngoba bengekho ngeke uyizwe le nto leyo. Mfowethu ungakanyamalali ungakaphumi, angazi noma laba abaloke bephakamisa izandla khona ubufakazi abanabo, ngizobafaka nje babe bathathu kuphela kuze kuthi makukuthi bafuna ukusho okuhlukile ngiyathemba uyokwazi ukukubekezelela sikuphendule. Sengakujwayela Mbomvu nje, awukho usakathiwa kusangashaya enhliziyweni, sengikhulunywe kakhulu. Hayi kodwa hayi kuzodlula, kuzolunga. Sawubona Lusanda. Lusanda uyaphila? Sawubona Lusanda. Simanga. Hayi ngathi badidekile labantu yazi bavele bangabe sakhuluma. Lusanda ukuze uma kuthiwa ngididekile. Okay, asiqale lapha. Njengoba ngibafake kanje kwantonto Wandile. Mbomvu uyaphila? Ngiyaphila Mbomvu, ngibingelele lapho kumfoka Nondindwa. Yebo. Mfokakithi hey, hayi kujabule ngokujabule namhlanje mfowethu. Kunini mfowethu umuntu wayekhala sikhala indoda ayibuye emculweni, saye sajabula nje sizofa labo ekhiphile sithi ukhona phakathi kule album. Sasingazi phela futhi usesimene esibi, kodwa nje sesibonga khona ukuthi hayi nansi ingane yakwethu ibuyile manje nezingqinamba siyabona ukuthi hayi nazi ziyadlula, amanga abantu ayaphela. Hayi kugcina siyabonga mfowethu, siyabonga. Siyabonga Mbomvu ngane yakwethu, kade lo ngikuzama kwi-DM angikutholi, i-request yami ayihambi, shuthi sekugcwele mhlambe ngakuwo. Yini request yakho kwantonto? Ngizame ube lo ngikubhalela la kwi-DM kunendaba engithi ngifuna siyikhulume eceleni, hayi lutho ngiyabona ilokhu ngifake kwi-queue. Uzobhala lapha inamba yami uzoyibona kulezi number izohamba phansi 067 713 3718. Uzayibona seyihamba la phansi, uzoyibona la. Bayafaka laba abafakayo. Okay, khona 078 ekade ngiwubona la Mbomvu ngazolahlekephi. Ayi u067 eyami. Okay, I know. 067 713 3718. Alright Mbomvu ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Wandile. Sho Mbomvu. Inkosi kubusise. Wandile. Wandile. Yebo sanibonani. Uyaphila? Cha. Ake ngibingelele ebese ngibinga. Hayi siyaphila, niyaphila baba. Singanani. Hayi hayi kuyaphileka baba. Ake ngibingelele bese ngibingelela kuyena umfo kaKhuzwayo. Yebo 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 mntana. Hayi mina nje mfowethu okuningi cha sizodlulisa nje ukubonga, siyaluza udaba lakhe mfowethu umfowethu lapho okhuzwayo. Kodwa nje sibonga ukuthi ikube into egcina ikwazi ukuthi iphumele obala, ikwazi ukuthi ikhulumeke. Naye uDlubheke umfowethu akwazi naye ukuthi abhodle ngezimo abhekene nazo, okusinikeza ithemba nje ukuthi izinto zizohamba ihambe zibe right. Sibonge nje nawe baba uMbomvu ukuthi ulisukumele lolu daba lolu. Sesithola nendaba ezimnandi ukuthi umfo kaKhuzwayo uzobuyela emculweni ngoba insizwe enekhono kakhulu futhi esencane, so siyajabula nje mangabe ukuthi lisazoba khona ithuba lokuthi akaphinda vele futhi emculweni. Siyabonga kakhulu qhawe lamaqhawe. Sikhulumele kodwa mfo kaKhuzwayo kungathiwa mina bese ngikhuluma phambili. Cha Bovu, ngizobuyela nje nakule nsizwa encomayo ukuthi bebethanda ukuthi ngibuye. Umculo into engiyithanda kakhulu kunje bekunzima ukuthi manje ngiwenze phezulu kwalesimo nanokuthi ngiphinde ngichazele umuntu ngawani ukuthi emculweni ngisamiswe yile nkinga. Bebehlale bengibhalela abantu ama message angaphezulu ko 3000 banikale bekhuluma into eyi1 ngingazi ngizobaphendula ngithini ngempela ngoba lento ibilo ingididile ngithi into nje ezokhulunywa esigodini phela. Hayi khona ngibona ifuna ukungena ko 4 years manje ilo into eyodwa ngathi akuyiphumela obala manje lento ngoba abantu abawomakhelwane nabezwa lezi inkulumo abazi ukwenzakalana ngempela, especially abantu abawomama udlebe lwabo lubamba noma yini babuye banomlomo omuhle ebona inkulumo abasebezoyihlobisa iphuma isinembali iqhakazile. Siyabonga kakhulu. Lusanda. Lusanda. Ale shawa network la. Yeah. Ninjani bobhuti boba Mbovu noDlubheke? Siyaphila sikhona. Hayi siyaphila mfowethu. Ngithi nami kade ngilalele la impela nikhuluma impela ngibuka la ku live ngithi hayi siyabonga mfowethu ukuthi inkulumo yalo kaDlubheke isize yalungiseka ngoba kuwumculo impela wesimsupportayo la kwezomculo. Hey kubhizi lapha baba Mbovu. Hayi ngiyabonga. Yebo. Siyabonga kuna. Nale nsizwa sasencane la. Kusho ukuthi ibhizi lapha manje bayayizwa bayilalela. Yeah yebo njalo baba Mbovu kodwa sibonga ukuthi ngoba inkulumo yakhe igcina ilungisekile nje bandla hayi ngoba kuyinkinga impela ukuphilisa umculo kabuhlungu. Umculo kumele veze ikhono lakhe ebantwini aphumelele abantu bevele bekuzondele impela nempumelelo yakho ususebenze kangakanani. Hayi siyabonga Khehla, siyabonga qhawe lamaqhawe. Mfo kaKhuzwayo. Yabo. Na Khehla likhuluma nawe. Ubani bani? Yezwa Khuzwayo. Ngithi ikhuluma nawe insizwa la uLusanda. Ya mfethu hayi ngiyamuzondela impumelelo yakho. Ya. Hayi ukhuluma kuliqiniso bhuti ngoba uyabona isigaba engikusona nemfuyo enginayo. Abantu abaningi abadala bakwazanga ukwenza lokho. Yizo zonke into esenza ukuthi kube nento ezosikhuba zisiphazamise empilweni singakwazi ukwenza into esifuna ukuzenza. Mina mfethu ngikholelwa kakhulu emfuyweni ngabukela kubaba nje ngikhula. Kangakuba imfuyo nami enginayo amadoda amaningi awakafiki lesibale ngikusona. Yizo zonke into ehamba zisikhuba lezo. Nengithe futhi mangiqala ke bengibona ngingena mhlambe la embonini amatekisi ngokubona ukuthi umculo into ehamba iphelelwe isikhathi. Akube khona engubambayo ngiyokwazi ukuphila ngakho eceleni. Yizo zonke into ezingivusela uthuthuva lokho. Okunye ke baba Mbomvu okungimoshe kakhulu lapha endaweni. Indawo yakithi bekuyindawo eyihlathi ngehlathi bekuphila nje abantu phela bimphefumulo ikhona ehamba ubona ukuthi umuntu naye ngiyaphefumula lamhlanje kodwa indawo esihlala kuyona thina ibili ihlathi hla. Ukubuya uqala kokubuya kwamakhehle eGoli obaba bezekhaya bafika bafaka elinye iqembu lepolitiki ebelingekho emakhaya. Masikhuluma iqiniso iyo yonke enye into yasidalela ukhuvethe lokuthi abantu beshintshe besinamathele njengabantu abafaka into engafanele kube khona ezweni sale yandawo esikuyona ngaphansi kaWard 1 eNquthu ngoba iqembu elilodwa ade libusa kuleso sikhathi namanje lisabusa belihambela nje lodwa lingakhankazi ngenzi lutho beku obvious nje makuyovota bashaya intambo. Wafika ke manje babasala enhlangano ke balungisa into eziningi bangena imigwaqo eminingi emakhaya kwafakwa amadiphu kwafaka ilepe endaweni ezayinganyukeki imoto kwafakwa amabridge awelela komsinga efika ngegama likaBabshobeni. Namhlanje angithi mhlambe sikuyobe kumukelwe inkomo ezukubonga lokho. Bakhomsile abantu ukuthi bavele kunokuthi bebezobonga bahlangana bokude la abantu ababonga ngezinhlamvu. Iyo into engasisiza leyo ukuqhelisa lenkinga. Abazange bakubonga okuhle okwenziwe endaweni. Engichaza ukuthi nje into eningi esilandelayo lapha nayo ipolitiki ikhona ngoba lento ike yenzeke eminyakeni cishe u4 edlule kwakukhankaso kuzoba ukhetho lohulumeni basemakhaya. Ngaze ngalandelwa amafoni amabili kwathiwa bengifuna ukushayisa ikhansela ngemonto, bengifuna ukushaya umuntu wenye inhlangano esasikhankasa nabo ngaleso sikhathi. Into engenzakalile zonke ezayingabambeki, engicela ngizama ukubona kwakusakhandwa lento okuyiyona nalamhlanje egcina senginamathiseliswa ngazo ukuthi akubukale lo yamuntu ngoba kuyiqembu mina ngilona kuleso sikhathi. Bangithatha bangenza ngaba umholi we-youth lapha ngaphansi kwa-ward 1. Nanokuthi benginabantu abaningi masikhuluma amagenge sikhonzene kakhulu into epolitiki buye ihambe nangomngane. Igenge ibisizwe uthola manje sigcina sibaningi ivideo yethu nje ibingathintwa thina ngale ngokwenhlangano kwa-ANC kwivideo esikuyona ku-ward 1. Bekwaziwa masiya phansi iphuma iqashe lapha ya-video yethu ayithinteki. Yizo zonke into ezisilandela udlame leza kubantu abangayazi ipolitiki ngoba ngabe kumnandi lamhlanje kube kuqophisana baqophisana ngentuthuko laba kuyibona baba opposition, kodwa manje bayasuka labafaka isibhamu kulento. Sibonge kakhulu mfoka Khuzwayo, inkosi ikubusise. Owokugcina Sibari Nation, bani Sibari Nkabi Nation. Yala Mbomvu uyaphila. Inkosi ikubusise. Ake ngibingelele lapho kuwe mfoka Mnguni, uyaphila bhuti omdala. Ngiyaphila ngiyaphila bhuti, ngihamba kanjani ku? Sikhona mfoka mkhulu. Siyabonga kakhulu mfowethu kuwe Mbomvu ngokulandelela indaba yalensizwa le uDlubheke. Thina kumfana esimaze emncane lo efika eGoli wafikela kithi umfana. Simaze emncane, mina njengami nje impela ngijwayelene ngisho nobaba wakhe, angazi ngisho unxake walomfana mina. Ngimaze emncane ukhulela nje phambi kwami. So nje yabona nje nethalente lakhe ke nje nakimi bekubuhlungu kakhulu ukuthi umfana onethalente elingaka, ngoba ngicanga ukuthi lo uDlubheke uyisibonelo kubafana abaningi. Mina ngokwazi umculo kaMaskandi, uDlubheke uyena umculi ofike emncane kubaculi bakaMaskandi, ufike kuyena umfana omncane. Ngicanga ukuthi sebaningi manje abafana asebengena emculweni, uDlubheke ungena emncane la emculweni, angazi ngisho nje unxa wakhe. So nje ngiyajabula kakhulu makuthi namhlanje futhi ekhuluma amagama amnandi kangaka ukuthi uyabuya emculweni, ngoba phela unethalente elisimanga lo mfana. Yabona ke uyena umuntu mina ongikhumbuza umgqumeni, unamazwi onke, ukwazi ukucula ngayo yonke indlela ongacabanga ngayo lo mfana loya. So nje siyabonga kakhulu Dlubheke mfowethu ukuthi usithembise ukuthi hayi uyabuya ndoda. Sabantu abakulandelayo thina akusho lutho ukuthi usifice sikhola la eGoli silandela abanye abantu, kodwa nje umculo wakho mfowethu siyakholelwa kuwo kakhulu nethalente lakho. Ngicathi baningi abantu abafunda kakhulu kuwena nabasazofunda kuwena, ngoba ngishintsha le igenge encane ngicanga ukuthi ifunda okuningi la kuwe. Uyabona nje ngoba ukhuluma ngemfuyo, ukhuluma ngamatekisi, ukhuluma ngani ukuthi ngempela umculo kakhulu akusinto ngathi yithemba lakho lokugcina ukuthi hayi ngoba ngisemculweni mina sengiyofela la. Kumele wenabe makuvela lokho kuvela wenabe wenzele ikusasa ngoba laziwe kunjalo. Okunye ke nje Mnguni bafowethu, ngoba phela nina nicula la phambi kwabantu bafowethu, ngicanga ukuthi njengoba sinilandela thina silandela umculo wenu. Okunye ngicela mhlambe okugcine kunakhela mhlambe isigcwagcwanyana njengoba usho nje ukuthi nawe mhlambe yizo lezi indaba zepolitiki, angazi ukuthi bengenza kanjani bafowethu, ningayipintshi kakhulu la kwezepolitiki. Mabekubiza bethi wozocula, hamba mfowethu ucule uphume eceleni. Ayikho inhlangano mfowethu, sonke umuntu nomuntu unenhlangano yakhe, thina sikhule kunjalo. Yebo ke manje sekukhululeke wonke umuntu useyasho ukuthi hayi mina ngukuthi mina, kodwa wena as umculi baningi abantu abafunda kuwena ababheke kuwena. So inzondo yamanje sisuka ngobala nje ngokuthi siyazi uDlubheke uhamba naliphi iqembu, uthola ukuthi mina ngihamba neqembu eliphikisana nalelo hamba nalo, iclash siba khona. Uthola ukuthi manje kugcine ngempela kuhambe kuze kufike lezimo lezi ukuthi kuze kuphazamiseke ngisho umculo wakho ongahlangene nepolitiki, ngoba nakho wena uhambe wazi wagamanxa kakhulu eqenjini. Kanti iqembu ngisho kuthiwe la sendaweni alikuqashe mali kudinga usebenze uphume uyibuyele ekhaya, nelinye kusasa mali kubiza kuphinde likuthole. Ungabi kunzima ukuthi uma kade uqashwe i-IFP ithi inkathi hayi thina sisamsebenzisa uDlubheke ngoba uyi-IFP. So abafowethu kuhle nje mangabe niphambili nisebenza, kodwa hayi ukuthi nize nigxile kakhulu lokho kuzonenza ukuthi nigcine sengathi nicheme namanye amasayidi, uyayibona. Futhi lento oyishoyo ungakangeni iDlubheke, ngicela uku-eda kuyona. Ngangikhalelwa uSigwebo Sentamba, naye angeke ngisho okweqembu, angifisi futhi uphinde uyibandakanye mfo kaMnguni neqembu lezepolitiki. Njengoba ngiye ngithi ngiku clean governance, wena njengoba uwumuntu okwezikaqeda isizungu, bonke abantu bangabakho bawo wonke amahlela noma amaqembu ezepolitiki, ngoba ngisho isonto akulula ukuthi waziwe ukuthi unale number plate emabandleni. Kufanele kuwahloniphe wonke, ube neutral. Kahle kahle nje mangabe unayo into yobulunga benhlangano yepolitiki, mina bengingaphakamisa uyidabule leyo nto, uphume nje kuleyo nto. Wena la uqashwe khona ufike ucule ucule uhambe ekhaya. Amaqembu ungabi nale lakho, wathande nje wonke amaqembu ezepolitiki. Ngisupport into eshiwo ubaba la ngezansi, ngisupporta kakhulu. Ngicela uyithathe uyifake kuwena, ungayihlanganisi namaqembu ezepolitiki. Ngiyabonga kakhulu. Amagama kuye kuthiwa igama hlula elinye, mahle kakhulu amagama ashiwa umhlonishwa. Ngiphinde ngibonge nawe wakho uMbomvu, njengoba ngike ngachaza ukuthi ukukhula kwethu kuleya ndawo nento eyenza ukuthi mhlambe sigcine singena kwipolitiki kwangasiyo inhloso ukuthi kube ipolitiki kazwelonke, kwakuyipolitiki ewadi yethu esikuyona, ngokukhathazeka ukuthi akwenzeki lutho. Sikhulela kuleya ndawo ibingenalutho nje, kodwa namhlanje umgwaqo siwela la sithanda khona. Uma ngifuna ukuya ePomoroy noma ngasuka ngo-1 ekhaya, ngo-2 ngizobe ngise-Pomeroy. Into ebingenzeki uma uye ePomoroy bekufuna usuke ekhaya uyothi yangenquthu, uyothi yangedanda, uze uyokwehla ngale, kodwa uye endaweni oyikhomba ngomunwe le ngale kwakho. Namhlanje lezo ndawo siyakwazi ukuyihamba. Engichaza mhlawumbe thina ukungena kwipolitiki kusebenzele ewadini yethu. Ipolitiki yethu kwangasiyona ekuthi yase-KZN nonke, kwaweyewadi yethu sikuyona ekhathazekile leso sikhathi. Kodwa ngokuya ngokuya ukuthi sinamagama kugcine sekusabalala ukuthi hayi thina siyilo mbalo nje. Engisho namanje ayikho into engidinga kwipolitiki vele manje, ngoba esasikufuna endaweni sinakho noma kungaphelele, kodwa okunye sekuyosithola ngendlela. Engisho ukuthi ayikho into esangixuba nepolitiki manje, ngoba kulokhu njengoba gcina ukuvota ngavotela inkathi, kodwa bengihlezi ngivotela i-ANC. Ungavotela abantu, ungabusayihlanganisa ipolitiki nje wena nje usuyafihla ngoba umuntu womphakathi. Ngizocela nje uthatha laba ababili sikukhulule. Sisuyani Mbomvu, mhlambe okwami sanibonani nonke nakwi-panel nalapha kuma-comments. Mhlambe okwami Mbomvu is just a reminder ukuthi yesterday you requested ukuthi uma kukhona abantu mhlambe abawu-2 ngelanga, mhlambe umuntu udayisa something ofuna uku-advertise, you'll give them an opportunity. Yes, yes. You exit yes. Life. Yes. Bekuyilokho nje. Mhlambe Papa G. Masebekhona nje ungasazisa masebekhona. One of them is Papa G, I think. Omunye uzoqhamuka Mbomvu. Siyabonga. Oh, Papa G lo la ngezansi. Okay. Siyabonga kakhulu Papa G. Siyabingelela. Cha, angizile ngokudayisa mina. Asibonge ithuba kumfoka Nondindwa. Umfoka Nondindwa siyazi ukuthi ememculweni ubesebenza nami ku Fast and Quick kuyimo manager. Cha, njengoba seqinisekisile siyabonga Mbomvu nokusumela udaba leli phezulu libe sebalazweni. Cha, siyathembisa impela ukuthi cha amabhodo njengamanje asefakiwe amanzi ayabila, ukudla kufuneka kungene ubile, emva kwalokho mase kuyaphakwa. Siyaqinisekisa ukuthi uDlubheke 2025 siwu Fast and Quick impela, siwuDlubheke uyabuya kulonyaka futhi hayi kancane. Sithe akabuyise le washuni wakhe abantu abamaze ngawo amangona amahle kaDlubheke la khona intambo bedonsa khona. Futhi ngithandile Mbomvu uma uqinisekisa ukuthi uyafisa ukuthi ma uDlubheke sebuya kube khona into eyenzakalayo. Cha, nami comeback yakhe ngiyayidinga impela, mhlambe kube official launch yento enkulu engangobaba. Umsebenzi wethu ke ukuba umsebenzi wakhe so market ngendlela efanele ekwazi naye ukurecover eyintweni akade buya kuzona, futhi nxuse nakubahleli bemicimbi abanye ukuthi cha abaqale manje abafisa ukuthi uDlubheke bengumlokhuzane kanjalo njalo, nabantu abazofisa ukuthi bemlalele online bekwazi ukuthi bengenele. Cha, nami ngiyaqinisekisa ngithi impela uDlubheke 2025 so Fast and Quick cha uyabuya hayi kancane ugalelekile, kodwa bengeke kwenzeke lokho ngale kwakho Mbomvu. Ingakho cha umuntu ofanele simbonge kakhulu uwe, usuyazi ukuthi sasikhuluma ngani ngoba ngikhuluma nawe. Sabonga ke. Oh, awukhuluma nami, okay. Noma ngingasakhumbuli kodwa ngilungile, ngiyabonga. Ngiyabonga. Kodwa kumfowethu asibongeni yena, sibonga amathonga kubo, sibonga uNkulunkulu ichwane kaNondini. Mfowethu Baningi abantu abafaka izicelo zokuthi basho something. Cela nje umuntu nje jwaphu ngoba naye udinga ukuyophumula. Ngiyacabanga ukuthi abalandeli bakho abafisa ukukhalalisa manje ngiyabona ukuthi mangizofaka ababili khona inzondo ezosala bakhala abanye. Ziyamncisha kunje jwaphu ubuyele eceleni ngoba kunjani tata? Kunjani bhuti omkhulu? Kuhle kuhle siyaphila njani? Ah siyacenga tata. Hayi tata lingena kanje ubulela man. Umculo kaBhuti ndiyawuthanda uBhuti Dlubheke kakhulu. Ndithanda ke lamazwi wakhe mana ashiye nawo. Athi umculo kwesikhathi sangoku ayonto ungama ngayo ufuna kube nanto ethize uyenzayo esecaleni. Senje ukuthi oko bendiyilandelela nje inkulumo yenu nisaqala sendiyavuya xa ndiva lamazwi ukuthi awuyabuyela emculweni. Njengoba nathi ke sikulento yalomculo ke senje uba singabantu abafundayo kubo mano bhuti aba. Njengoba ke thina noko sikwela cala lase Eastern Cape sidlala la shumi kodwa ke siyabukela kubo into ezinhle. Oh ubetha umaskandi nawe kwela cala lase ephondweni. Wena bethu umaskandi wamampondo bhuti kodwa ke sibukela amacala uqomba ke nangoku ndisebenza nejongo elihle ngiqomba uyalazi ubhuti. Hayi awubethu line ube mnya sikuve. Ngelinye isikhathi bhuti hey uyabona ke xa sithetha ngeartist apha xa uthi kutata uBheke akabethe something uyibetha kwangoko. Wena xa kuthiwa betha usayoyicinga. No tata ukuthi nje ndisemlungwini ndihleli nabantu ngenye ixesha ndiyamthembisa ubhuti sizawuze sidibane uyondiva. Hayi ndiyakuva mkhulu enkosi. Asiye ngala khanyisani. Ubani loya? Yeah. Bese sidlulile kule nkulumo yokuthi kuyiqiniso kangakanani uDlubheke mhlambe uhamba endaweni yobumnyama. Cha bengithi nami ngidlule lapho uDlubheke ngihlale naye kakhulu ebuya futhi ehostela mhlambe from ngo-2013 besinaye akukho la ngazi khona ukuthi mhlambe wakwa emnyama. So bengidlula kukhuluma so seyindala kakhulu bengithi nje Dlubheke mfethu siyabonga naye akukho la ngazi khona ukuthi mhlambe Ulani walensizwa umuhle kahle. Cha angazi ukuthi ubani omunye ovula imic la. Bafowethu sicela nivala ama mic bani loya ama touch. Valana ama mic madoda, valana ama mic phiwa qabe, valana ama mic. Okay. Okay. Ibaningi labantu ngeke sibaqede. Asithathe nje wesifazana oyedwa cause besingaze sibathathe. Wakho ngisho oyedwa wesifazana insizwa zodwa. Hayi cha iyangithusa ke lento. Umculo othandwa amadoda odwa. Manje bayawuthenga nje kodwa umculo izinsizwa zivamise ukwa-downloada kwakukhala uVusiximba. Yeah. Akeni manje uBomvu bayazi ingoma zomnsizwa la bebeyibamba khona la ubona kugcwele insizwa nje bayazi uma vale ngehawu eminyango vela akuphuma umuntu yonke indoda isuzela ngaphakathi. Hayi ngizwa kahle. Mtho bani lo? Mtho. Bengelele Mbomvu. Ngiyabonga bonke abakhona ubingelele kubhuti uDlubheke kakhulu kuyena usingayela ngaphakathi. Cha sibonge kakhulu Mbomvu ngombono nabo bonke asebethe ukuphawula bakwazi ukumshintsha umqondo wabuye endimeni. Cha sekonakele sesiyamdinga ubhuti omdala ozothi ukuqondisa lapha nalapha. Engikuthanda kakhulu kusehlalile wabuka ukuthi sebephumile ngapha esinxeleni baqondile ngapha uzofaka nje uswazi ngaloshuni wakhe la kufanele khona sibuyele endimeni sijabule sonke aqondise igwegwe lapho sekubhede khona bese shinga ke njengenjwayelo. Sibonga kakhulu bese hayi siyabonga. Ngiphinde mfowethu ngizwa minister wena minister. Yebo Mbomvu igama nje bangibize ngalo kusuka eminyakeni aboma 2010 uzabo 2013 nje lapho abekhonza kakhulu lo gama athola izinsizwa lezi. Hayi ngiyabona impela mnikazi. Wemnikazi. Yebo. Uyaphila? Siyaphila njani? Yeah. Ngiyabingelela naseqhaweni lapho uDlubheke mina ngimlandeli wakhe la ePiet Retief. Babezela. Engizokucela nje eqhaweni lami, ngicela ukuthi emculweni ake abuye azosiculela, aculele wonke manje umuntu, ungabi khona uhlangothi oluthize azoncofana nalo. Akashaye nje umculo, sazi ukuthi uthanda kuwo wonke umuntu manje, angasa ncofani namuntu. Ngifuna ukuthi manje mayecula aculele wonke umuntu, kungabi khona uhlangothi oluthi alihambisani naye. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu amagama akho mfowethu. Ivele ipolitiki amaskandi nayo hayi ayisasebenzi esikhathini samanje, seyiyelwa nangengoma nje. Ya, ayisasebenzi, ayisasebenzi bhuti. Siyabonga. Yeah mfowethu. Okay. Mathatha. Ngena mkhaya, ngena mkhaya, ngena mkhaya. Ngithi sula izinyembe mama, ngoba ngiyakwazi mama mawuthi angiyekela umculo. Ngithi sula izinyembe mama, ngoba ngiyakuzwa mama mawuthi angiyekela umculo. Sanibonani, sanibonani, ngizobingelela kakhulu kubaba. Ngibingelele kumkhaya. Mkhaya sanibonani. Kodwa manje umkhaya yini manje engasakujoyini? Kodwa mkhaya wamyeka engena kahle kanje. Awuthi manje phela Mbovu khona ingoma ewumvumo, khona ingoma eculwa. Mangathi nje ngena la so ngena kulayini owodwa, athi ngcono maye umvumo ngimvumele ngenye indlela yena ebelide. Hayi ngizwa kahle ngathi ngithola iclassic namhlanje, ngaze ngajabula. Lensizwa lebingelela amaxoxela Mbovu makhelwane impela mangiyakubo nje akupheli ngisho 5 minutes engisho ukuthi ukungena kwabantu abakanjena abantu enginabo endaweni abaziye engihlala nabo kushona ilanga namhlanje iba bantu abachaza sonke le story baye bayibona into enjalo abahleli nabo lapha endaweni nabantu abalandela kakhulu umculo wami kusuka kudala. Iyacula yona lensizwa nomakhelwane nje. Hayi makhelwane nje uthandela umculo bakithi kakhulu, support kakhulu lensizwa yakwethu le ufalabo. Oh, okay. Okay. Hayi, siyabonga, siyabonga weMathasha. Musalanga. Uyaphila? Siyaphila, siyaphila baba. Cha kwesibingelele nakumfowethu lapho uDlubheke. Cha mfowethu siyajabula kakhulu singabalandeli bomculo kaMaskandi ukuthi kunendoda ezofika manje ithi umnyakazisa. Sebelele kakhulu mfowethu hayi. Awufika, awufika mfowethu sikulindile. Hawu siyajabula Mbovu, umsebenzi owenzile Mbovu mkhulu kakhulu. Hawu ngiyabonga. Siyabonga kuzoba njalo qhawe sithi ukushisa izwe lilunga. Ngiyabonga. Okay. Phiwa. Phiwa. Hala Mbomvu. Ngibingelele kumfo kakhulu. Yebo siyabingelela Mbomvu. Siyabingelela Matomela. Mfowethu. Sikhona sikhona pho. Yebo Tomela. Ngiyabonga nje Khuzwayo mfowethu ukuthi le ndaba isidlulile le yokuthi kube khona ungahlali kahle phakathi kwenu lapho. Ngithi siyabonga impela nje mfowethu ukuthi indaba lena isidlulile le yokuthi kube khona ukungaboni ngasolinye esigodini. Ngingafika ke lapha ekhaya ngonyaka ophelile ngakhuluma nomne wethu. Mina nguqwabe lapha kwaNongoma kodwa ngihamba nje ngokomsebenzi. Yeah bhuti. Washo ubhuti wathi lo ndawo ke ngenxa yazo njalo izimo zokungaboni ngasolinye. Sesiyabonga ke phakathi kwayo uma ukuthi ngale ngoba ayi Phiwa ulayini wakho awumuhle mfowethu awumuhle angazi kwenzakalani lapha hayi mina ngizwe lutho nje. Hayi nami angizwanga kahle. Kheswa we business uyaphela. Okay. Maqwabe wethu. Sanibonani. Yebo sanibona bhuti Mbomvu. Ngiyaphila Maqwabe. Ngiyaphila bhuti. No ngibone ngoba engazathi ubufuna umuntu esifazane ngabona azathi abangeni. Siyamazi. Umnguni loya owakwethu kahle kahle. Yeah. Buya mfethu, siyakhumbula live wakho, siyakhumbula mfethu, uyazi nje makukhulunywa ngo live, masikhuluma ngeminister. Inkosi yo live mfethu wena uyakwazi lokho. Siyakhumbula u live wakho nje kakhulukazi masihamba lama event ayehanjwa kudala. Njengoba ukhuluma nje ngendawo yangakini kune album yakho yango 2018 I think yayithi yadla intshebe. Angisazi kwaku track number bani. Ukhuluma ngendaba yangakini, angisazi kwaku track number 8. Ungazathi ushunwe isicathamiya. Angazi uthi ingqula or uthini kodwa nje ushunwe isicathamiya. Hayi, ngiyayibona leyo ngoma, ngiyayibona dadewethu. No, buya Mnguni, hayi sekulungile manje. Njengoba nje sekukanje uNkulunkulu kusho ukuthi ufikile ngakwena, ususizakele. Buye sizosupport umculo wakho. Sesisebenza ngo-online manje, asisebenzi ngamaphephandaba. Ngiyabonga. Ah, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu dadewethu. Imali yesokisi. Okay, ngathi khohliwe imali yesokisi. Oh mina ngiyesaba ukungena le kwaNgqolo. Oh mina ngiyesaba ukungena kwaNgqolo. Sawona ngoba nje yaqhuma insimbi yafala amadlebe. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu Mbomvu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kumfowethu uDlubheke, ngiyabonga kumfowethu Khuzwayo, ngiyabonga kuMnguni. Ngizoba mfishane. Kodwa ngimfishane nje uDlubheke uma wazi uMaskandi ungabantu abambalwa kuMaskandi ababe nenhlahla enkulu kakhulu futhi ababe namagalelo amakhulu kakhulu kuMaskandi. uDlubheke ufike emculweni, ngiyacabanga ukuthi uma ngingaphosisi i-album yakhe yokuqala uDlubheke ayikhipha yayithi Siqhathwe Inquthu. Kunjalo. uDlubheke ungabanye abamaskandi abasebenze namaqhawe afana njengoMgqumeni. Ukwazile futhi ube khona kuMaskandi kusekhona uMtshengiseni, waphinde futhi wangcweka nabantu abafana njengoMjikijelwa, wangcweka nabantu abafana njengoMthandeni oKhuzani. So lokho nje kusho ukukhulu uma sikhuluma ngeprofile kaDlubheke. Uma sikhuluma ngoDlubheke umunye futhi wabantu abakwazile ukuthi beshiya ama footstep noma bebe nama footstep noma bebe ne footprint uma sikhuluma ngoMaskandi. Ubukhipha uDlubheke mfowethu ngonyaka owodwa, ukhiphe amaNguni amahle ngonyaka owodwa, uphinde futhi ufisharishe kwabanye abantu mfowethu. Kunjalo, kunjalo Ndabezulu. Konke lokho mfowethu mina nje mina bengiphathe kabuhlungu mfowethu ungekho emculweni ngoba bese sifile mfowethu indlala, ikakhulukazi kwingoma zomsizi. Bese kuthi eyakhe album ogcine ukuyikhipha ogcine le ilokhunjani itight. Yeah mfowethu. Yebo, i-album yakho logcine uyikhipha yabo itight. Uma manje sesibheka manje ngezimo okuyichazile yabo ku live obenawo noMbomvu, bese futhi yabona namhlanje sesiyabona ukuthi ingoma zakho eziningi oyibhalile lapha yana kwi-album yakho itight bezikhuluma ngempilo yakho ngqo. Uma uthi uyesaba ungena kwaNgqulu into vele eyenzakalayo. Uma uthi lezo ntuthwane ezodla thina zodla amaqhawe, yinto vele okuyibheka uyishicelela ngempilo yakho noma ngento eyenzakalayo eyenzeka empilweni yakho. Uma uthi kunengoma mfowethu, kunengoma yabo njengamanje kulo live wakho oqala noMbomvu, ngaphinde ngayidlala le ngoma, ngicabanga mhlawumbe ngayidlala amahlandla amahlanu, le ethi umkhaya wami lo, ngiyambona lo muntu uphethe isibhamu ngesandla, umakhelwane wami. So thina yabo njengabantu abathanda umculo wakho, thina besingazi ukuthi kunezimo obhekana nazo, besithi nje uyacula njengomuntu oyiciko, uyacikoza engomeni zakho ngoba vele ovele njani ucikoza. So into engisho ukuthi yabo thina njengabalandeli bakho siyakhumbula minister, Angeke ngikubize ngoDlubheke because abantu abaningi bazi ngoDlubheke, kodwa thina sikwazi ngeminister, iminister eyiminister. Uyena umuntu wokuqala noma uyena umaskandi oqala omncane okwazile ukusebenza namaqhawe futhi asebenzisane namaqhawe esibala kuwona umuntu oyigugu kuthina uMgqumeni. So siyabonga mfowethu, ubuye mfowethu, sizokweseka, sizokwenza sure ukuthi ke igama lakho futhi yabo siyaphakamisa. Ngiyabonga kakhulu qhawe. Mfowethu nami ngiyokwenza sure mfowethu ukuthi ngiyabophela iqine ngathi ngoba kusisothemba abantu kuboseseka uvela ukhiphela abantu isicukwana nje ugijima odlodla abantu uthi abakweseke entweni umbhedo. Ngiyokwenza sure nami ukuthi ngiyasifasa ngempela le. Hayi, sibonge qhawe. Okay. Ubanikele umjamasi. Bakwethu angilungise lokhu, angikho emculweni kaMaskandi. Yes, it's a genre eyo music wakithi, ngiyawuthanda, ngiyaweseka, kepha iqhawe leli likhona lalisixhumile linomyalezo lalifisa ukudlulisa esizweni, wadlula umyalezo. Kuthema sekubuya impendulo, wabuya wathi unempendulo ayithole enkantolo afisa ukuyidlulisela esizweni. Then as clean governance, njengoba sasikade sikwazile ukumnika ithuba lokuthi axhumane nesizwe, namhlanje simnika ithuba lokuxhumana futhi nesizwe ngempendulo. Utheme iqeda, sabona abalandeli bakhe akade bamgcina, sacela nje ukuthi sibanike ithuba lokubingelela phela, akukho okunye. But clean governance focuses on governmental issues. Siyabonga Njamasi. Sanibonani. Cha bhuti omdala. Angibingelele nami, hayi ngijabule kakhulu uma ngizokuthiwa le ndoda uDlubheka iyabuyela emculweni, kodwa ke ingoma zayo bezingijabulisa kakhulu. Ikhona enye ingoma ngiyacabanga oke wayikhipha ethi tshela nomama ekhaya angeke ngisabuya ngithathwe intombi zasemsini. Iyangijabulisa kakhulu leyo ngoma. Mina ngiseZimbabwe ke, ngumuntu waseZimbabwe, bengisupporta. UMndebele? Yebo. Ukuphi lapha eBulawayo? Okwamanje ngiseGoli, kodwa ke ekhaya kuseZimbabwe. Kuphi neZimbabwe? eTholotsho. Oh, la eTholotsho. Yebo, ngiseTholotsho. Ngayithanda kakhulu ingoma zakhe. Le kakhulu yangithathekisa ngoba yacishe yangenza ukuthi ngingakhumbuli nje ngasekhaya. Angibonge kakhulu nje mase ngizwa kuthiwa siyibuyelile le ndoda emculweni. Yabona mfowethu, nina balandeli ngisho koZimbabwe, shuthi ukukhuluma kwenu kufanele nikhulume nicophele lithi ndini kuphi, ngoba abalandeli bakhona yonke indawo. Aziwa lonke izwe leli, kodwa nje siphuphisa abantu bendawo nje impela, besithathe besininde ubulongwe nje ngemuva impela, ukungagcina nezinqe ezihlaza nje ngenxa yomuntu nje onenhloso yakhe yena ngento akafuna ukuthi kufezeke into zakhe ezikungcola phe kwegama lakho. No, siyabonga.